Kube inhloko yodwa enkonzweni yomngcwabo kaMampintsha. uMampintsha noma uShimora waqala ucule esontweni ekhwayeni. Ngo-2002 waba ngomunye abasunguli beBig Nas eyagcina idlubhedu eindaweni eziningi. Ngo-2006 yasizwa uDJ Tira emuva ukuyifaka esitebeleni sakhe iAfrotainment ikhipha ama-albhamu ashisa ikhotha iwola nezindondo ezimqoka emculweni. Senzela ukubeka iplate emakhaya through music lo esiwenzayo ngempela I mean sikwazile ukushintsha impilo zethu. Bengiseduzane naye zonke lesikhathi esesibhedlela yonke besikhuluma ke naye ngaleso sikhathi leso ngoba uyangazi mina ukuthi ngihleli kuNkulunkulu. uMampintsha ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, ingane nabazali. Ngiyabonga iWestinke engathi guys singaqhubeka sisebenze kube mnandi nawe Tira ngicela ungangilahli Mandla. Danger ngiyacela Mandla. Cela ningangilahli guys. So guys ngiyabonga. Angazi uzokunye ngathini. Khulumeni wakwaZulu Natali usekile umndeni wakwaMaphumulo. So today we are better for life, and we have no doubt that where he has fallen, there are thousands that are waiting to take forward his spear. Elinye ilungu leBig Nas uArma Shesha lashona ngonyaka u2015. uDanger usele yedwa kuleli qembu. Ezindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.